Udumo kuNkulunkulu kweliphezulu nokuthula emhlabeni kubantu abathokozelwa nguye. Babunze bantu yakubingelela ndlalifa izulu. Ngithi uJesu Kristu inkosi siyambonga siyamdumisa uNkulunkulu ukuthi usiphile lolu suku ekseni nje siyambonga ngendlela emangalisayo. Usuku lwangomgqibelo. Ayike ngicabanga ukuthi asiqhubeke siyaqhubeka nenkonzo yethu. uMathewu chapter 5 verse 9 sisahlezi kuye ngoba kusafanele siqhubeke laphaya ukuthi kungani uNkulunkulu efuna ukuba wena ume esikhaleni. Impendulo yakhona ikhona ayothi ifihlakele ithi ngenxa yesikhathi. Sizobuka ke ukuthi namhlanje ngifisa sibuke usuku lokugcina. Yini usuku lokugcina? Last day. Usuku nje lokugcina kusho ukuthini lokho? Hayike ngingageqi amagula noma ke ngingakhiphi impahla isesesakeni izophuma ngesikhathi esifanele. Bengenzela nje ukuthi uzwe wazi ukuthi namhlanje sibuka usuku lokugcina. Hayi ngoba lona liyeza luzofika. Futhi wonke umuntu oke waphila nophila uzolibona. Mangithi oke waphila ngisho ukuthi noma ngabe sefile uzovuka alubone. Noma ngabe ke uyaphila uzolubona. Ngisho mina usuku lokugcina. Abantu abaningi bayalahleka bali-understand abaliqonde the last day. Yilo phela lo ukuthi sekwenzeke yonke into ngalo ngoba lungolokugcina bese kuyabhidlika konke esikhulume ngakho izolo amazulu nomhlaba kushe bese kwakhiwa umhlaba omusha nezulu elisha. Angazi ke noma lapho sisoqala phansi insuku sithi day 1 hayike angazi uNkulunkulu akakwambulanga kodwa lona usuku lokugcina lapho ake ngime kancane ake sigoqe sikhuleke asigoqe sikhuleka ngibamba amatomu. Baba wethu ongcwele, uNkulunkulu wethu onomusa, siyazithoba phambi kobuso bakho, siyabonga uthando esithande ngalo. Siyakudumisa uNkulunkulu wethu ngoba uNkulunkulu osidalileyo. Sumsebenzi wezandla zakho, siyizimvu zedlelo lakho. Iba nathi-ke kule nkonzo ngomoya wakho oyingcwele ukhulume, uzambule, uJesu Kristu inkosi. Amen. Siyambonga uNkulunkulu wethu kakhulu, siyamdumisa bangcwele. Sizofunda-ke uMathewu chapter 5. Sizofunda-ke uMathewu chapter 5. Uyena okufanele simfunde. Ngisho uMathewu chapter 5 ufuna sibhekane naye simfunde bangcwele sibone ukuthi usiphatheleni uzanani. uMathewu chapter 5 asifundeke lapha uverse 9. Babusisiwe abalamulayo ngokuba bayakuthiwa abantwana bakaNkulunkulu. Ngisho mina abanjani abalamulayo. Bese siya laphayana-ke kuHezekeli chapter 22 sifunda uverse 30. Ngafuna kuba umuntu wokubiya uthango eme esikhaleni ngaphambi kwami ngenxa yezwe ukuba ngingalichithi kepha angimfumananga. Ngafuna umuntu kubo wokubiya uthango eme esikhaleni ngaphambi kwami ngenxa yezwe ukuba ngingalichithi kepha angimfumananga. Utholala nzima lo muntu. Kodwa yini utholale kanzima kuNkulunkulu? Wakudala ufuna ukukusebenzisa utholala kanzima, you are a hard nut to get. Hayi kahle wena. Ake singeneke sigcine izolo kuverse 15. Uqolo othi nithi ukubekezela kwenkosi yethu kungukusindiswa. Siyaqhubeka-ke. Kungani uNkulunkulu efuna sime esikhaleni? Kungenxa yesikhathi. Ngosuku lokugcina. Usuku lokugcina lwahlukaniswe kabili.
ngifuna ungilalele kahle. Usuku lokugcina luhlukaniswe kabili. Uma lihlukaniswe kabili kukhulunywa izikhathi eziwu-5 ezwini lenkosi ngosuku lokugcina lapho kuhlengwa imizimba yabangcwele ngokugcwele okubizwa ngokuthi ukuvuka kokuqala. Kukhulunywe ngakho izikhathi ezinhlanu ezwini lenkosi la kukhulunywa khona ngokuvuka kokuqala, usuku lokugcina lolo. Bese kuphinde kuba nosuku lokugcina okukhulunywe kanye ngayo lapho abangalungile bevuselwa ukwahlulelwa, that is also the last day. Lapho abangalungile bevuselwa ukwahlulelwa. Lapho kuhlengwa imiphefumulo siqala ngalokho-ke sizokhuluma ngakho. Lapho kuhlengwa imiphefumulo lapho kuhlengwa imiphefumulo yabangcwele ngokugcwele okuvuka kokuqala. Uma sifunda kuJohn chapter 6 uverse 39, 40, 44, 45, 37 and 54 sizobuka lamavesi akhuluma ngakho ukuvuka kokuqala okusuku lokugcina. Lithi-ke uverse 39, lokhu kuyintando yongithumileyo ukuba konke angiphe khona ngingalahlekelwa lutho kukho, kodwa ngikuvuse ngomhla wokuphela. Usuku lokugcina lolo. Inkosi uJesu uthi akukho kuyomlahlekela ezintweni akaziphiwe uBaba. Akangalahlekelwe lutho kuzo zonke izinto aziphiwe uBaba. Kodwa umsebenzi wakhe ukuthi abavuse laba bantu ngosuku lokugcina. Uzobavusa ngosuku lokugcina. Uma ufunda sisazofika lapho la esho khona ukuthi akekho oza kuye engadonsiwe uBaba. Akukho ngisho yedwa oza kuye engadonsiwe uBaba. So-ke uma engekho oza kuye ongadonsiwe uBaba, sizoyibuka-ke lento yethu. Kuyintando yongithumileyo, uNkulunkulu othandayo, ukuthi uJesu konke akunikeziwe angalahlekelwa lutho. Ulahleka kanjani umuntu? Ulahleka mayewa ephuma endleleni, ewele ezonweni, ukulahleka komuntu lokho. So uthi-ke uJesu kuyintando yongithumileyo kuba ngalahlekelwa. So kusho ukuthi bobabili babambisene kuba bangalahlekelwa. Kupossible-ke ukuthi kusho ukuthi bakhona abantu abasindiswayo bakhonza uJesu uma amagama abengalotshiwe encwadini yokuphila, bagcina belahlekile. Ngoba kuyintando kaNkulunkulu ukuthi angalahlekelwa noyedwa. Yabona laba angalahlekelwa angayibona, yingoba kuyintando kaNkulunkulu ukuthi bayizulwini. Ngake ngakhuluma ngalento. Ukuthi khona abadalelwe izulu, bese bakhona abangalidalelwanga izulu. Khumbula phela ukuthi ukukholwa akusikhona kwabantu bonke. Ncwadi yabaseThesalonika leyo esitshelayo ukuthi ukukholwa akusikhona kwabantu bonke. Ake sivuleke sibheke. Ukukholwa akusikhona okwabantu bonke. Manje yikho-ke ngiye ngithi kuphathiswa kwezikhali zamantombi ukukholwa. Kuphathe kahle ukukholwa ngoba kungenzeka ukuthi uzithola usukholwa nje awukudalelwanga. Kodwa uNkulunkulu uyanqotshwa izinyembezi. Uma sikhala kuye, bakhala baseNiniva, uNkulunkulu asishintsha isinqumo. Usangasishintsha nangawe uma ubungadalelwe, ma uwumzalwane ohlala ukhala kuNkulunkulu. Besifunde-ke abaseThesalonika besibili chapter 3, sofunda uverse 2. La sitshelwa khona ukuthi ukukholwa akusikhona kwabantu bonke. Verse 2, nokuba sikhululwe kubantu abadukileyo nababi, ngokuba ukukholwa akusikho okwabantu bonke. Ukukholwa nje akusikhona okwabantu bonke. So kuphathe kahle ukukholwa ngoba akusikhona okwabantu bonke. Ngiyathanda sithole elinye lapha ku-Isaya eliyisimangaliso. Leli lisitshela ukuthi khona abadalelwe inkazimulo bese bakhona bangayidalelwe. Bakithi. Phatha kahle ukukholwa. Yikho ngiyagcizelela.
uba umzalwane okhalayo uma ukhuleka. Ukhale kuNkulunkulu. uNkulunkulu uyakuthanda. Ake sibukeke manje Isaiah 43 uverse 6 noverse 7. Uthi, ngiyakusho kuyo inyakatho ngithi balethe, nakuyo iningizimu ungabagodli. Ngithi lethana amadodana ami akude namadodakazi ami ukuba aphume emikhawulweni yomhlaba. Leli izwi lokubiza bonke ababizwe ngecebo, bakhululwe emaketangeni, bakhululwe kwimimoya abadukele kuyona, benze endlini yenkonzo. Usethi kuverse 7 wakhona, ufuna onke amadodana namadodakazi akhe abizwe ngegama lami, nengiwadalela inkazimulo yami, engiwabumbile nengiwenzile. Libuhlungu lelizwi, kodwa liyiqiniso. Bakhona abantu abadalelwe inkazimulo yakhe. Khona abantu ababumbile wababumbela inkazimulo yakhe. Ngifuna ukuqinisekisa ukuthi wena ongilalele ubunjelwe inkazimulo kaNkulunkulu. Uma ubunjelwe-ke inkazimulo kaNkulunkulu, phatha kahle umsebenzi kaNkulunkulu. Zihloniphe. Uma sibheka izwi lenkosi kwizenzo, ngisachaza abantu abadalelwe inkazimulo kaNkulunkulu. Zenzo chapter 13. Soqala kuverse 47. Umpostoli uPaul uyashumayela uthi, ngokuba inkosi isiyalezile kanjalo ukuthi ngikubekile ube ngukukhanya kwabezizwe, ube insindiso kuze kube semkhawulweni womhlaba. Beke uPaul ukuthi abe yilokhu. Verse 48. Kwathi abezizwe bekuzwa lokho bathokoza, balidumise izwi lenkosi. Bakholwa bonke ababemiselwe ukuphila okuphakade. Yayizwa-ke le? Bakholwa ababemiselwe ukuphila okuphakade. Futhi bakhona abamiselwe ukuphila okuphakade, bakhona abangamiselwe. Ngiyaphinda ngiyakuncenga ngikuKristu. Ngiyakuncenga ngithi, phatha kahle ivangeli, phatha kahle inkolo, phatha kahle inkonzo. Funa ungayiphathi kahle bese uthola isiqalekiso uyaqalekiswa. Kade udalelwe inkazimulo. Kade umiselwe ukuphila okuphakade bese kuyakuluza kuyakulahlekela. Usiyabona? Bakhona abakumiselwe, bakhona abangakumiselwe. Kodwa ngifuna ukuqinisekisa ukuthi mawuzwa le nkonzo ngoba umiselwe, ngoba uNkulunkulu bengeke ayilethe kuwena engenandaba nawe. Ngakho-ke asihlaleni enkosini, simkhonze uNkulunkulu wethu. Ngihlala ngicula leyo nto, isiyiculo nje lami. Sikhuluma-ke ngosuku lokugcina. Kuyintando yongithumile kuba bonke angiphe bona ngingalahlekelwa lutho kukho, kodwa ngikuvuse ngomhla wokuphela. So ngamanye amagama uNkulunkulu letha enkosini uJesu abantu abadalela inkazimulo. Avele abalethe. Uthi-ke futhi kuyintando kaNkulunkulu ukuthi ngingalahlekelwa lutho. Yes, angalahlekelwa lutho kulabo abanikeziwe. Sibheka uverse 40. Ngokuba lokhu kuyintando kaBaba ukuba yilona loyo obona indodana akholwe yiyo abe nokuphila okuphakade, ngiyakumvusa mina ngomhla wokuphela. Obona indodana akholwe uzovuswa ngomhla wokuphela, uzovuswa ngosuku lokugcina. Kholwa wena. Uma ukholwa uzovuswa. Angikazi ukuthi abantu bavinjwa yini ukukholwa. Yini ebamba abantu bengakholwa ukuthi uNkulunkulu ukhona. uNkulunkulu ngumvuzi walabo abamfunayo. Bengakholwa ukuthi uNkulunkulu wamthuma uJesu azosifela esiphambanweni. Yini bangakholwa? Mhlambe ikholwa ukuthi abadalelwe izulu. Kodwa-ke wena uyakholwa udalelwe izulu. Kufanele ukuthi ulilalele lelizwe uliphile. Ngoba uNkulunkulu ukudalela izulu. Siyambonga uNkulunkulu wethu kakhulu. Siyamdumisa, akekho njengaye, akekho ofana naye. Noma ungayaphi ngeke umthole. Sikhonza uNkulunkulu osithandayo. Sikhonza uNkulunkulu owathuma indodana yakhe yasifela esiphambanweni. Kuyintando yakhe-ke ukuthi labo abadonsela enkosini uJesu angalahlekelwa yibona. Ngiyacela sithandaze.
babongcwele, babolungileyo, uNkulunkulu onomusa ngiphambi kobuso bakho. Sisize Nkosi. Usivula amehlo sazi ukuthi usidalela inkazimulo. Usivula amehlo sikhuthalele ukubizwa nokukhethwa kwethu ukuze singene ezulwini ngaphandle kokunanaza. Singabi nazo izaba ngosuku lokugcina. Basizeke abantwana bakhe ezindaweni zonke bazihlole, bazifunisise ukuthi ayikhona into ezodala ukuthi angavuki ngosuku lokugcina ngesikhathi kuvukwa labo abayovuka bokuqala. Noma angaguqulwa uma kufika isikhathi sokuhluthwa kwebandla. Siyakubonga kakhulu uNkulunkulu ngothando osithanda ngalo. Usivulela ipage elisha namhlanje uzosichazela ngosuku lokugcina. Kwenzakalakalani ngosuku lokugcina. Siyakubonga-ke Nkosi, thatha udumo nangalesi sikhathi ubusise bonke abantwana bakho abalalele. UJesu Kristu inkosi. Amen. Siyambonga uNkulunkulu wethu kakhulu, siyamdumisa. Lilalelizwe ulenze kuzokusiza lokho uvuso ngomhla wokuphela. Baba uNsibande yavalelisa. Ngibonge kakhulu ukuba nawe ekuseni nje. uNkulunkulu akubusise. UJesu Kristu inkosi.